Usafuna ukushiya endlini. Mthithi awufuni ukuyoshaya. Bekule strata nje ngabona yini. Lapha street lokutshengisa. So guys, wabona my nigga here is like you must pass here at 12 o'clock. Utlobona muhle. Yabona ngidlula le nkonzo magale ngayifundisa kanje. Yabona ukuza kanje kunenkwankwo yale. Oh, Kule nkwankwo kunensize ethi kimi ufuna ukubona ubani ozophaka. Ngabona strata siwayile kanjani. yo, sicela strata. Strata lezi. Hey. Siyesulu bafethu. Ngilangone khona ukuthi masifika yini kunezinye zenza ngathi zasiza zastop. Sorry, bonke uthi. So guys, we are not in a taxi today. You will see. $8 subscriber guys.